wafika ku-30 ungaganiwe ndodana, yazi ukuthi usuyashiyeka. Kufuneka uma uthi 30 nje usikhomba ukuthi ngiyalobola la ngithi ukuthi uthi 40, wathi 40 iyaqala nawe ubusizwa bakho buyehle ezingeni lelo bunalo lofuqufuqu lokuthanda amantombazana. Wathi 45 uzakuqala ukuyibuka kuze uthathwe nawe ubutho. Leyo kuganwa kufana neroof noma kufana nendlu uma usiphakamisa indonga usufaka neroof. Ukuganwa ke lokho ukuthi awusuyindoda ususebenzile. Kune foundation esijombayo thina ngenxa yokuthi sijaha ukuganwa ukuphakamisa indonga nokufaka iroof. Khona ifoundation esijombayo kanti le foundation iyona ezomisa indlu. Kanti le foundation iyona ezonika indlu ukuthi iqine, ukuthi mekufika umoya ingaphephuki, ukuthi mekufika imvula ingawi. Iqine imimelane nazo zonke inzimo. Siyayijomba leyo foundation ngoba sijaheni ukuthi kuphakame indonga. Sijaheni sijaha ukuganwa khona uzoba indoda. Ube umnumzane. Yabo. Sometimes ukhona umuntu othi mesesimweni esithize kumfanele ukuthi by age 30 kumele abe segane. Kumfanele ngenxa yesimo akusona. Mhlawumbe umuntu ozalelwe emshadweni, umuntu onobaba noma umuntu onekhaya enomthetho eliqinile, kumfaneleke lo muntu. Abanye izimo azibavumeli ukuthi by age 30 abe seganiwe. Abanye izimo azibavumeli ukuthi by age 30 abe seganiwe. Abona nje inqwaba yabantu abajaha ukuganwa kanti ubaba wakhe benoma wakhe abaganene babekipitile. Yabo, bese yena eyaganwa ngoba unamandla, unemali, angakwazi aganwe asine icece elisinela kubo kanti ubaba wakhe benoma wakhe akuphelelanga noma bashada umshado omhlophe. Yabo, bese ziyakhala kuyena. Yini ifoundation ibingekho strong. Kunabantu uthola ukuthi unemimoya ngenxa yokuthi achievement ukuganwa, ajaha ukuganwa, ajaha ukukhuphula indonga neroof, angayibuki ifoundation ukuthi ayiqinise, alungise imimoya yakhe. Le moya bese yavuka ekuganyeneni kwabo. Ivuka imimoya iuqeda umshado. Yabo, kokunye uthola ukuthi omunye akanaso isisekelo sekhaya. Phela nekhaya lidlala irole. Ikhaya lisisekelo sakho. Ngobani mesikushaya impilo wele ekhaya? Mikushaya ungenalo ikhaya uzokwenza njani? Zohamba umpampa. Kokunye kuzokuphela umendo. Kokunye kuzokuphela umshado. Yabo, ikhaya lisisekelo sakho ngoba ngisho sekuthiwa kuphela imali endleleni, uyakwazi ukukhalela ekhaya, uwele ekhaya. Kodwa leso sisekelo ngoba sasijomba uzothi uma usushayeka ungabusazi ukuthi uzowelaphi. Yabo. So uthola ukuthi kokunye kwakumele ukuthi uqale ulungise ekhaya nje kuqala. Ukuze uthi noma usushayeka uwe. Uthola ukuthi kokunye uwele ekhaya. Uthola ukuthi kokunye kwakumele ukuthi ulungise indaba zezezimali. Phela when it comes to imali, into ebalulekile kokuqala ukuthola income. So you must have a skill. Into okuqala kumele ukuthi usebenze yona ezinsizwa. You must have a skill. Once uba neskill sokufaka income, kumele ufunde iskill sokuphatha imali. Zonke lezi zinto zithatha isikhathi. Once waba neskill sokukwazi ukuphatha imali, kumele ube neskill sokukwazi ukuthi uyikhulise imali, investments. Isisekelo sefoundation naleso. Kodwa sakujoba konke lokho just because usebenza kaMlungu kusho ukuthi eku-right zonke into. Awunaso isisekelo sekhaya, awunaso isisekelo semali, awunaso isisekelo semoya, ujaheni ukuganwa. Bese konke lokhu kuyavuka bese kufika umoya nezivunguvungu nezulu elinayo elidumayo bese iyawindlu. Even nakubantu besifazane tokuqala eprioritizwayo kumele ugane manje, kumele ugane. Lo muntu akasiqeda isikole kodwa sekukhulunywa indaba zokugana. Lo muntu ayikho into ayenzayo ukuthi akwazi ukufaka isinkwa endlini. Because umkhonyana usangashintsha lapho umkhonyana avuke into zakhe bese ingane yasali yalamba. Noma kwenzeka ibhadi mhlawumbe umkhonyana amane mhlawumbe adlule emhlabeni. Isale ngani ihlupheka ayazi lutho.
kunokuthi ingane ifunde iskill sokuthi okay angifundi ukuthunga, angifundi ukubhaka, akube khona into engiyenzayo nami ukuthi kungene isent endlini. Thola ukuthi into ebiprioritize hamba uyogana wena. Abantu besifazane manje banikwa ngisho amathuba ayabavuma. Impilo esiphila kuyona inzima. Akusafani nempilo yakudala ngoba isystem yethu sesaphucwa. Le system esiphethwe ngayo isystem yakwenye indawo egqilaza umuntu. So the only way is ukuthi nizame uku-adjust kule system. If kuphoqa ukuthi umuntu wesifazane akaphuma ahambe ozama noma akafunda iskill, akasifunde iskill. Kodwa uthola ukuthi kubo bebe-prioritize ukugana as if it's the only achievement. Isikhathi abenaso ukuthi akalungise impilo yakhe as umuntu wesifazane khona ngeke ihlupheke ingane zakhe. Akasebenzisanga bekuduma ukugana. Ngisho abazali bakhe bekuduma ukuthi ingane yami izogana. That's why bengayenzelanga umhlonyana. That's why bengayenzelanga umemulo. Balinde umkhwenyana ozofika azayilobola kuyima ethwala lo umthwalo wonke umkhwenyana ngoba kuduma ukugana. As if ukugana is the only thing. Kodwa i-foundation le kuyona ebalulekile iyajombwa. Ukugana bakwethu akubona umdlalo. Futhi ukugana kusho ukuthi musuganwe lethu sekurong. Ungagana no30, ungagana no40, ungagana nje no50. Kodwa ube nesisekelo sefoundation estrong. Ake sinaka ama-foundation bantu bakithi. Abanye bethu ama-foundation bavele banawo bawenziwela abazali babo. Abanye bethu kumele ukuthi siwakhande thina lawo ma-foundation. Kumele ukuthi siwakhande thina. Ubudoda is not only about ukugana kuphela. Futhi ukugana is not only i-achievement. Zikhona nezinto ezisisekelo sokugana ezi-achievement nazo. Ekumele ukuthi uqale uyilungise sometimes. Yabo. So asingakhulumi nje just because into sifuna ukuthi ihambiselane nathi. Kodwa sometimes asikhulume ngokwakha, asikhulume ngewisdom. Yabo. Ilokho bengifisa ukusho sabo ngakho.